Ukhuluma nawe namhlanje before uqala usuku lwakho before uphume uye emsebenzini bamba. Sengiyavala ekseni amahubo 23 verse 5 ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima. Uyalungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima. Leli verse ngifuna ukukhuluma nawe namhlanje ngaphambi kuba uqala usuku lwakho namhlanje amazwi lawa ayekhulunywa uDavid indoda yayinezithe eziningi ayibhekena nezimpi eziningi khula ngisho isindala yayinezithe eziningi kodwa semthola la kumahubo 23 verse 5 uthi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Itafula lilungiswa phambi kwezitha qale ngamanye amagama uNkulunkulu uqalela ndizitha qala ayibekela phambi kwakho bese kuyima edeka itafula akalideki itafula izithe engakayilandi. Ngamanye amagama before kudeka itafula kumele eqale kufika izitha zizoma phambi kwakho. Kuyenzeka uNkulunkulu mase zodeka itafula eqale lethe izitha mase zodeka itafula eqale lethe abantu abazokubukela phansi kuhlanganiswa izitha sekuzodeka itafula mase zodeka itafula uNkulunkulu uyenza qala kulandwa izitha kulandwa abantu abazokuvukela deka itafula. uNkulunkulu esezolungisa itafula phambi kwezitha zakho ngoba akakwazi ukulungisa zingekho zona. Uzokwenza nabantu kade bethe bazoba nawe kuze kube sekufeni kube yibona bakuvukelayo sebephenduke baba izitha engani uNkulunkulu sezolungisa itafula ke masekunjalo. Kwesinye isikhathi nabantu abebethe bazokukhulekela bazoba nawe bazokusupporta ngayo yonke indlela ubone kube yibo abakuvukela bekuphendukelayo ubokwazi masekwenzeka njalo uNkulunkulu sezodeka itafula ngoba akakwazi ukulungisa itafula zingekho ngoba kumele zibone ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumphakamisa umuntu. Ufuna ukukhuluma nawe mina mawubona bekuvukela nomakhelwane kade nihlelisene kahle nomakhelwane out of the blue sebeyakuvukela sebeyakulwisa ingenxe ukuthi khona into uNkulunkulu aseyenzayo useqala ukudeka itafula ke manje. Kuyenzeka umuntu okade uthi umngani wakhe weqiniso kube uyena oplan downfall yakho ubokwazi ukuthi khona ke into uNkulunkulu akanamandla akuseyihlelayo khona into enkulu uNkulunkulu akaseyilungisayo ngenxa ukuthi kumele eqale zibe khona izitha qala zibone zikubona ushayeka zikubona ushona phansi. Ma uNkulunkulu esezokuphakamisa kwesinye isikhathi uvumela nezinto obuyithembile zivele ishabala ngendlela ongaqondi kanti uNkulunkulu sefuna ukunikeza okungaphezulu kwalokho kade unakho akulenza umsebenzi kade ume ngawo vele uphele ngendlela ongaqondi ukuthi uphele kanjani kanti uNkulunkulu wenza ngamabomezela nezitha zikhulume zitha nimbuka wayethi wenzani ethenga imoto enkulu wayethi wenzani esishiya la behlala khona uyohlala endaweni ephezulu ubona izinto zikushaya zikuphendukela kanti uNkulunkulu ngalesikhathi esefuna ukuphakamisa impilo yakho sefuna ukuhlumelelisa impilo yakho sefuna ukuphakamisa kubeka endaweni engcono udeka itafula. Wake wathi ku-NJ Sithole amatafula kawafana neduration yokudekwa kwamatafula ayilingani. Wathi makudekwa itafula le-breakfast liyashesha ukudekwa itafula le-breakfast lisheshe liphele kodwa makudekwa itafula lesapha kuthatha isikhathi eside kudekwa itafula lesapha. Kwesinye isikhathi izinto ngeke zilunge ngokushesha empilweni yakho ngoba kusadekwa itafula lesapha ngeke isheshe zilunge izinto empilweni yakho ngoba kusadekwa itafula le-lunch. Makudekwa itafula le-lunch kudingeka ukuthi umuntu alungise imili enhle nenamandla nethatha isikhathi eside ukuthi ilungiswe ukuze masifike etafuleni abantu abazoyidla beenjoy bejabule futhi basuthisa isikhathi eside. uNkulunkulu esezokwenza into yakho enamandla nenkulu kwesinye isikhathi kuzothatha isikhathi eside ukuthi yenzeke ngoba vele nento edekwayo inamandla ngendlela emangalisayo. Ungakhathazeki ke mawubona abanye bedla wena ungakadli badla ibreakfast nje badla ama cereals kuphela ngo9 bazobe sebelambile kanti wena kudekwa isitambu uzosidla for usuku lonke ungalambi. Into olungiselelwa yona inamandla ngendlela emangalisayo. Ungakhathazeki mabephumelela abanye ungabi nomona naba nenhlanhla endleleni nokwakho uNkulunkulu sakulungisa nelakhe itafula lisalungiswa neyakhe breakthrough uNkulunkulu uyayihlanganisa ungabi nomona naba nenhlanhla endleleni. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Sound Vuma 103. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.